Iziboshwa ezidedelwe ngoshwele zivakashelwe zingazelele izikhulu zokuhlunyeleliswa kwezimilo. Umkhakaso ubuholwa yibamba likaKhomishana wezokuhlunyeleliswa kwezimilo kuzwelonke uMakhothi Tobagale. Uqale esisheho ngaphansi kwesiqubulo esiqhakambisa isihlava sodlame olweyamene nobulili. Abebevakashelwe batholwe ukuthi bayayithobela imibandela yabo yoshwele. We found that our parolees classified high risk, medium risk and others low risk. We found that generally they do conform to the conditions of parole. We also found that there are details that we need to update in the office about their living arrangements. Some of them found jobs. Lo mkhankaso ubhekiswe kulabo abalahlwa ngamacala ayamene nodlame lwezobulili. We do not have any major incident or any violation of the parole conditions, and that actually encourages us a lot. We also found out that members of the community have accepted our parolees. They live with them. There are no complaints from members of the community. Most importantly, there are no complaints from members of their own families. Kube nesicelo emphakathini. Umndeni wami ungamukele sicela nomphakathi usamukele kodwa ngiyaqonda ukuthi ngabazwiswa ubhlungu. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi uzoqhubeka nalomkhankaso nakwezinye izifundazwe eNingizimu Afrika yonkana.